Azi ukuthi ngoba uhleli lapha ekhaya ziningi izinto ongambonga ngazo uNkulunkulu. uNkulunkulu ngambonga njengokuthi ulalile wavuka uphila. Ngambonga uNkulunkulu ngale. Yabona? Ngihlale ngifuna animbonga. Ngokuyinika isithuba nje ubonga uNkulunkulu. uNkulunkulu kungambonga ukuthi ulalile wavuka uphila. uNkulunkulu ngambonga ukuthi usagcinela umama wakho. uNkulunkulu ngambonga ukuthi usagcinela abazali bakho bonke basaphila, ubaba nomama. uNkulunkulu ngambonga ukuthi noma bengekho abazali bakho ubaba nomama, kodwa wena uyaphila futhi uyakwazi ukulala endlini enophahla. Uyabona? Awulali esigangeni njengenyoni. Ziningi izinto ngambonga ngazo uNkulunkulu. Nami ke ngifuna ukubonga uNkulunkulu. Ngifisa ukubonga uNkulunkulu ukuthi ngingenile ndimi namaskandi bangithanda abantu. Ngacula ingoma, ngiyakhumbula ngaduma ngoMala Vista. Abantu bebengazi nokuthi ngiyaswenka mina, uyabona? Lento yokusweka nje evele nje. Abantu kunjalo madoda. Babengazi abantu ukuthi ngiyaswenka mina, ngangilethwe mina kuze ngiqale ngicule. Ngangilethwe umculo. Ngashaya ingoma ethi ukhandashisa. Ngiyayishela yona iyangilisa. Le ntombazane njobe ishaya abafana kanje ngekuthola umendo yona. Ingoma yami yokuqala leyo. Oyisibili kwaba izinophobia, ukucasa ngokubuzo. Lapho ngaprofeta khona ukuthi kuzoba nodlame eSouth Africa. Laba khona ngempela. Uyabona? Kwaphinda kwaba uMala Vista. Lapho engavunywa khona indidane umtshengisela umfokagcwezi, indidane evamise ukudida abaningi. Yangivuma lapho indidane engivuma ngihlukanisa unyaka emkhakheni womaskandi angithi. Angisazi kumuphi unyaka. Kodwa ngavunywa indidane lapho. Ngikhipha ingoma ethi Mala Vista. Wobuya siphi lami nomkhuhlane. Okay. So ngifuna ukuya la. Kunomcimbi. Noma kunemicimbi emibili. Abantu abafuna izimpendulo zayo. Umcimbi wempucuzeko bese uzoba umcimbi wengoma kazwelonke. Ngangixolela bangibheda bafowethu ukuthi ngoba lento ethi zwelonke into nami sengithatha njenge ungazi ukuthi nginalokuzana, ungazi ukuthi nginelokuzana nalento yini lento le. Ngathi ngama-shares kuyo. Nje into exhumayo kimi. Kunomcimbi kazwelonke, kunemicimbi wengoma kazwelonke nomcimbi wempucuzeko. Ngifuna ukuthi laba abanezimpendulo, laba abafuna impendulo emakhaya esayidini lami njengegcokama, ngibatshela ukuthi emcimbini ingoma kazwelonke angikaze ngize mina ngimenywe. Angaze futhi ngize ngifonelwe, angaze futhi kukhulunywe nami. Akekho umuntu angifonela ngengoma kazwelonke. Cishe ngabheda ngathi isikhopha sikazwelonke. Akekho umuntu angifonela ngengoma kazwelonke, akekho umuntu angifonela ngempucuzeko. Okay. Mhlawumbe uzodideka. Akekho umuntu angifonela ngengoma kazwelonke. Lesikhathi ngingafonelwa kwangicacela ngosobala ukuthi shuthi ngiyabandlulula entweni ethinta amabhinqa noma ethinta abantu abafana nami bebalela emnyama. Uyabona? Ngase ngicabanga ukuthi okay, angizenze lo kwami ke mhlambe okuseceleni ngoba akekho umuntu ongavuma ukuthi lesikhathi ngingamenywa babekhombisela abantu ukuthi angilutho kubona. Uyabona? Kwase kufanele ukuthi mina njengoba mina umculo noma mina ububhinqa ngiphila ngabo. Mina ngiswenkisa amabhinqa, mina ngiculela amabhinqa. Kwase kufanele ukuthi mina ke njengamanje angiprovele wonke umuntu ngoba ibhizinisi lami leli. Njengoba kuyibhizinisi lami leli kufanele ngikhombise ukuthi mina kufanele ngi-advertise kuma customer ami. Uyabona? Banga-advertise kuma customer ami. Okay. Kufanele ngikhombise ukuthi nginamandla angakanani. Noma ngingekho kuyingoma kazwelonke, kodwa kufanele ngikhombise ukuthi
ngikhona empilweni yami nje ngiyigcokama elisha ngumthandeni ngumfo ophosa wenyathi ukusheshilisa. Ngase ngihlela ukuthi ngizokhipha i-album ngaleyo date ngoba ukhipha wami i-album ngangazi ukuthi kuzongivikela ekuthenini labantu abathi angilutho mina, uyabona. Mina ngizokwazi ukuphikisana nabo ngithi mina no, nina nisha ngilutho kodwa mina ngutho. Ngase ngikhomba isiqawu kuphi e-workshop, ngathi asihlangane e-workshop ngangizokhipha i-album ka-SK isikhova sikazwelonke. Bafika abantu bagcwala bathi, uyabona. So angikaze mina ngithumele i-email kubaxhasi noma kumasipala waseThekwini ngithi mina hey masipala angiqashiwe la noma mina angiyona ingxenye la, kodwa into engayenzayo ngahlela ukuthi ngiprove amandla ami ukuthi mina nginamandla angakanani, ngoba ngayitshela ukuthi benza igame laba bantu, uyabona. Nangempela ngayenza igame le ababengifuna kuyona. Labantu babethi ayikhali, nami ngase ngithi ezansi babhema, ngithi yabona, kodwa ngendlela enhle engenayo i-corruption, engenayo i-violence, uyabona, engenabo ubugebengu, engenalo udlame. Ngehla mina ngahamba ngasuka eGoli ngehla ngaye eThekwini ngihambisela abalandeli bami i-album e-workshop. Nangempela abalandeli bagcwala e-workshop bathi shayi, uyabona. Babegcwala e-workshop, ngaphuma ngebhanoyi ngiyobabona. Uma ngihamba ngiyobabona kwasuka abahleli bengoma kazwelonke okuwumcineka noGay. Ngoba basuka bazongihlasela eVirginia Airport lapha engangizokwehlela khona ngoba ngangihamba ngebhanoyi. Ibhanoyi ke ngisuke ngenzela abanye banguthi bengibone ngisemoyeni bephinde bengibone futhi noma sengiphansi. uGay wakangcobo noXolani wakamcineka kwathi bangisuka ngebhanoyi ngiyobona abalandeli bami e-airport, babona ibhanoyi lidlula libheke e-workshop. Base becabanga shuthi lesikhathi ngidlula indlela idlula khona lapha bebenze khona lo mcimbi ababengibandlulule kuwona mina, njengokuthi mina shuthi mina ngilona iciko lamaskandi, beze bethumele ngisho amaciko noma bethumele ngisho abanye omaskandi ukuthi abenze ama-interview, bengibhinqa mina bethi angiyona insizwa ngikhulela ngamakhaya ingoma ngiyazi. Ngacula kanjani into egidisa abantu ekubeni ngingazi ukuthi ukugida kuyini, uyabo. So indlela edlula khona iya e-workshop. Mangidlula khona angibonanga mina ngoba umhlaba uyashintsha masuphezulu awufani naphansi. Lesikhathi ngidlula khona mina bajabula abantu. Ngiyakhumbula ukuthi udriver sasaza xabana naye ethi udriver nakho la ngithi mina yakhona la iy'thombe engiyithole efonini akuzona lezi abantu bebegcwele lapha engiyakhona. Labantu bancane labantu akubona khona lapha engiyakhona, uyabona. Wathi udriver yikho la ngathi le yakhona la wazwa lehlisa ibhanoyi, mayelehlisa ibhanoyi labantu bancane laba bantu, uyabona. Ngithi mina mfethu angikaze mina ngibhukhe istage sika 40,000. Mina lapha mfethu mina ngiyixakekele, mina ngiyi-artist, mina ngumculi kamaskandi, umsebenzi wami yolo umculo. Ngize ngaye workshop ngoba nginga-afford ukuthi ngingaba nestage sika 40,000, understand. Ngathi akukhona la, wathi yena hayi yikho la. Lesikhathi sisaphikisana bavela abantu bathi izandla, uyabo. Kanti lesikhathi abantu bethi izandla khona abantu abacasukayo lapha phansi, uyabona. Angingazi mina ngizenzela into yami ngoba nami ngizama ukuthi kulungile bafethu angilutho ngoba ngingelutho kunina, kodwa ngicela ukuthi kulabantu ababili abathatha ngibe yutho kubona. Angibakhiphele umculo ngoba mina into engihlanganisa nabantu umculo, akukhona ukuswenka, akuyona inkani, akukhona ubuxhwanguxhwangu, yabona. Njoba nina nithi angilutho, ngicela ukuthi njengamanje ngiveze ukuthi mina ngutho kubantu abawu-3 noma bawu-4 noma bawu-7.
bangifice uma ebona ukuthi ngilwa naye udriver wathi hayi kulungile mfowethu asihambeke siya kuphi ngathi siya workshop washo ukuthi uyazi ngoba bajwayele ukuhamba emoyeni mina ngijwayelanga noma ngibona umhlaba phansi uyafana bangibona nje zokusha lapha nalesikhathi ngiya kwaMgube nje ngangihambe ngikhomba yonke imicimbi la ngithi yikho kwaMgube la bethi akukhona uyabona. So ngasuka ngaye workshop bangifika workshop ngababona ngathi nampaka bami abantu yabona babe baningi begcwele bethe ngajiya kabile workshop ngase ngiphuthume eVirginia Airport ngenzela ukuyokwehla ukuze ngigibele emotweni ifortuna yami yangilinde khona eVirginia Airport ukuthi ngisuke ngihambe ngiye kuphi ngiye workshop. Bangena kwifortuna yami sengibheke workshop esangweni kunemoto ezingivimbile manje yabona lezi moto ezingivimbile angizazi kodwa ngathayima yabo ngoba nami ngiyayibheka izinto ngendlela engibheka ngayo yabona. Ngatshela uMasondo edrive imoto ngathi Masondo awuzama ukuthi ube ufocus yabona. Lezi imoto lezi masisuka eVirginia Airport kwavele kwasuka inhlamvu zasilandela zankanka ifortuna left and right kwaphuma isibhamu ngapha sihamba ngathi mina Masondo xamalazela uline lona omhlophe ogxamalazela uline omhlophe sahamba saze sawufika sihamba nje kuvela isibhamu ngapha sahamba saze sawufika ngasolwandle ngakuleli hotel ekuthiwa Ilangeni hotel ilapho ke safike sama khona ngqi uyabona. Ngiyabuya ngizongichazela khona kancane ngisakulungisayo lindani la brother. Otra vez para no, otra vez para no, y con la ليش يلا يلا قاعد هذا يزعل كيف شو نام شو يا مان كيف كيف قال sengibuyile bakala bangikaka ngebhamu abangikaka ngazo bayijema imoto ngemoto ngendlela bayijema ngayo babejema imoto ngabona vele awuthulisela abantu abangale bayijema imoto ngendlela bayijema ngayo kwawukuthi ke ngingena live kuFacebook ngoba ngifuna ukuthi yonke into eyenzakalayo niyibone live ngoba ziningi izinto eseyiqanjiwe zingamanga ngami uyabona. So lokhu kuba live kwami ngangazi ukuthi kuzonenza ukuthi ngibe neclue ukuthi kwenzakalani la ngempela ke ngaba live bayijema imoto kwasho ukuthi nami ngangihamba nezinsizwa uyabona. Kwagcina kungenzakalanga lutho lubi angazi babezokwenzani ngihlaselwa ubani abahleli bengoma kazwelonke nabahleli bempucuzeko lena ekhona namhlanje uXolani Mcineka noGay wakamcineka yabo babe ngihlasela akaze bedubule kodwa babesikazi ibhamu nje uyabona njengabantu abazodubula vele ukufaka indaba ke mina nakho uyabona.
angithi ayibangibulala abantu inabantu bengiphumuza igolete ezingaka manje enginazo angihlawulile emzini yabantu ngafa namhlanje uyabona bangadubula ke labantu laqhubeka kusizi kimi ngoba phela uphila kuusizi kahle kahle bengikake ngebhamu imoto yami kanti angiqondi mina ukuthi ngoba bengikake ngebhamu yini inhloso ngathola lethi ukuthi hawu bangivimba ukuthi ngingayi kubantu bami abangithandayo njobe ngivimba ukuthi ngingayi kubantu bami abangithandayo bavimba ukuthi kahle kahle singabiki isithombe esiveza ngimi phambi kweinkumbi zabalandeli bami ezazingilinde workshop. Okwesibili bavimba ukuthi ngoba phela ngibazi babecabangani nami ngiyacabangela nje uyabona mhlawumbe becabanga ukuthi ngizoya futhi ePeople's Park lapha benze khona umcimbi wobandlululo ababengibandlulule kuwona nganginakho nje ukuthi hayi bavimba ukuthi ngingayi ePeople's Park ngoba mfowethu uma ngoshadini wendoda uma ngoshadini lapho bavimba ukuthi ngingayi ePeople's Park ngoba bayazi ukuthi uma ngiqhamuka uyaphazamiseka umcimbi yabo uma sekuqhamuke mina kuma yonke into ngoba kunegama elihamba phambili njengamanje mfowethu vela kunegama elihamba phambili njengamanje kuthiwa mina ngiphazamisa imicimbi angazi uma seninayizwa lento njengaleyo maningi amaphepha asaqhamuka athi kuthiwa igcoma liphazamisa umcimbi wakuphi ngifuna ukuphendula abantu ngibakhanyisele uma kuthiwa mina ngiphazamisa umcimbi ngifuna ucimeze ngoba umuntu akalithola iqiniso engacimezanga ingakho umuntu ecabanga ngaphambi kokuthi alale ubuthongo ngifuna ucimeze nje bese uyibuza ukuthi awu igcoma kuthiwa liphazamisa umcimbi ucimeze njengoba nami ngicimezile nje hawu igcoma liphazamisa umcimbi umuntu ophazamisa umcimbi umuntu okhipha isibhamu adubule noma umuntu okhipha umkhonto akwazi omunye umuntu uyabona umuntu ogqoke ishirt emhlophe noprint wood omnyama uphazamisa kanjani umcimbi isiphi isizathu sokuphazamisa umcimbi lapho Ntshebe isiphi uphazamisa umcimbi ukuqhumisa isibhamu noma ukusukwa zomunye umuntu aphuma igazi bese uphazamisa umcimbi isiphi isizathu esikhona lapho ngifuna ukunitshela ke ninabalandi ngoba senenze uyiphuphu kunina wonke umuntu vele achaza into azi kahle ukuthi unenza ilima uyabona uma kuthiwa ngiphazamisa umcimbi mina kusuke kusho ukuthi uma ngifika emcimbini abantu banaka mina bekhohlwe yonke into ekhona njengomtshengiseni indidana evamise ukudida abaningi njengoba kuthiwa ngiphazamisa imicimbi yamanye amadoda nje kufanele ngabe sengabolela ejele mina ngoba phela ngiphazamisa imicimbi kufanele ngabe sengadutshulwa ngafa ngoba ngiyingozi ngiphazamisa imicimbi kufanele ngabe kuthiwa nje nesihluthi isikhotha zezinza singaka ngoba ukuthi umuntu iziyakhulini noma masefile uyabona kufanele ngabe nesikhotha zezinza nje izingaka ethuneni lapho ngikhulelwa zinwele uyabona ukube ngiphazamisa imicimbi ngempela kufanele sengafa noma ngabe ngibhadla ejele ngiboshiwe uyabona so ke njengoba kuthiwa ngiphazamisa imicimbi kusuke kusho ukuthi abantu base ngifikile bayakwazi ukubona ukuthi nansi inkunzi yethu madoda uyabona besuka bonke abantu bethi qhu belandela ubhofa uyabona so ngifuna nazi ukuthi umcineka nomapholoba njengoba bechaza begcwele all over bechaza ngami bekhuluma ngegama lami inkinga yabiyodwa ukuthi bengihlasela ngeibhamu bengivimbela ukuthi ngingayi kubalandeli bami eworkshop ababengilindele workshop isizathu sabo ukuthi bona bazama ukunenza nina izithutha ningabalandeli ngoba abalandeli kwaziwa ukuthi hayi abalandeli bayabhayiza kusukela kudala abanawo le mentality yokuthi abalandeli sebashintsha njengamanje abalandeli akusebona abalandeli bakudala laba bebekhola ukuthi kuthiwa uba umgqumeni intshontshe inkomo ualo washaya umgqumeni ngempama uyayizwa lengisho
abalandeli bamanje sebenza research ngezinto, uyabona. So abazi ukuthi nihlakaniphile nina, uyabo. Yingakho beqamba lamanga abawaqambayo. Angikaze mina ngize ngifonelwe umuntu ngomcimbi wengoma kaZwelonke. Angikaze mina ngize ngifone umuntu ngomcimbi wempucuzeko. Umcineka ngoba eqhamuka echaza nje. Uchaza ngoba esenencindezi yokuthuthuka ngabantu baseningizimu Afrika. Bamthukela ukuthi liphi Igcokama ngoba uMaskandi kona uMaskandi ngaphandle kweGcokama elisha. Uyabona? Yingakho umcineka eqhamuka ezochaza nje futhi Nkosi yami uyangidabukisa lela khehla ngoba yabona mangithi mina amahloni kimi ngisuke ngisho ngoba ngempela nginawo amahloni mangibona into eba ngamahloni. Umcineka uzakhuluma phinda ayiphikisa yena. Ubona ukuthi Nkosi yami uyabona usenkingeni. Umcineka benze umcimbi wempucuzeko engingawazi ngoba inemicimbi eminingi mhlawumbe nama bookings more than 100. Laba bookings more than 100 engiqashwa imicimbi engiqashwa kuyona. Uyabona? Imicimbi engiqashwa kuyona. Ngibhukhwe umuntu engimjuthela ukuthi akabheke uhla lama bookings. Uyangithola? Uyangithola? Yabo. Ingoma kaZwelonke akaze ngize ngifonelwe umuntu ngaleyo nto. Impucuzeko angaze ngifonelwe umuntu ngaleyo nto. Akunalutho nje, uyabona. Lale email ayishoyo athi uyenzile. Ngicabanga ukuthi uyenze emveni kwencindezi ayithole kumabhinqa. Uyabona? Ukuthi amabhinqa athi afuna Igcokama. Uyabona? Ngicabanga ukuthi futhi njengoba ethi ufonile bathumela amantombazane afonela uMasondo. uMasondo waphendula wathi le ndaba esengangami. Yabo, watshela lo sisi wayefuthunyele ukuthi afone. Asimazi lo sisi noma usisi nje onomali noma usisi onjani, uyabona. Lo sisi wayifona wathi Masondo ayingangami nawe sisi. Ngicela ufonele ngicela utshela umcineka afonele Igcokama ngoba uyaxhumana nalo. Une right futhi ukuxhumana neGcokama. Futhi mina lokho ngaqala ukuqashwa kwempucuzeko ngiqashwa ubani umcineka uyena ofonayo ngoba kunomunye unyaka lapha impucuzeko okwakuthiwa khona iyakhanselwa ngeke izibe khona. Umcineka wafonela mina wathi ndoda sinenkinga la. Impucuzeko kuthiwa ngeke izibe khona. Ngicela ukuthi mfowethu usondele sixoxe. Hayi. Ngasondela saxoxa lapha kuMo Road eThekwini. Kunemahhovisi empucuzeko. Sahlangana khona kwakuyimi umcineka kube nomunye umfowethu nje okhona la kuMaskandi, uyabona. Wathi umcineka bathi abakashenikatsha ngayibexhase lo mcimbi uma kunezimpi ezikhona noma uma ngingavelanga into ethile ekhombisa ukuthi wena uyaxolelana nabantu abathi ngaze ngixabane nomuntu lokho ngafika emculweni kaze ngixabane namuntu kwaqhama sekuvumbuka umuntu uthiwa ngixabene naye. Lo muntu uthiwa ngixabene naye kwathiwa kufanele sihambe siyovela kuminister umama uZandile. Umama uZandile umama Gumede ushadele kwaMloyi. Waye uminister kwaAgenkhasha ngaleso sikhathi. Wathi ngeke ngixhase lento yethu ngoba kufa abantu la. Ngaleso sikhathi kwakufe enye insizwa okuthusa lapha emkhulumo yakwaNongoma. Uyabo. Hayi nangempela ngibona ukuthi hayi lento serious. Shuthi bazolamba abaculi bamaskandi ngenxa yami, yabona. Ngamlalela umcineka sahamba sayidandi. Nalowo mculo kwakuthiwa isithini mina sizwani naye. Ngempela engaxabene naye lo mculi mina lo, yabona. Sahamba safike senza leyo nto leyo. Safike safika kumama kuNgqongqoshe owayekhona lo sikhathi oyeqondene nomnyango waka-Art and Culture, umama uZandile. uMasithole Mloyi. Ngaleso sikhathi sashutha sazaqeda ngisho lento kuthiwa ilokhuzana i-East ne-West. Uyabona ukuze kuphuma uxhaso lokuthi u-Art and Culture uxhase ini impucuzeko. Yaxhasa impucuzeko yaba khona kulowo nyaka, yaba khona ngenxa yami ukuthi
vuma ukuyokwenza leso simo. Thema ngiqeda ukwenza leso simo leso zashintsha izinto. Ngoba nje mina ngokudala kwami nje angikwazi ukuthi mina uthola ukuthi ngihlele efonini yendoda ngithi mina happy birthday Mcineka, uyabona ngisho. Ngithi ulale kanjani baba Mcineka, uyabona ngisho ngale. Ngithi baba happy birthday, happy birthday. Ngizothi happy birthday to you ngisho kumcineka. Amasimba ngwenzi mina kwenye indoda ngoba ngiyindoda nami, uyabona. So lo muntu okwakuthiwa mina ngiyoxazululwa naye wahlala efonini kaMcineka waba waphila kumcineka, uyayizwa ngisho, wanamathela kumcineka. Mina ngaphatha izwi lokuthi umcineka uthola isponsor, uthola isponsor xhazo masipala ngenxa ukuthi ucela ngathini, ngenxa ukuthi uzokwenza umcimbi wethu singani singamabhinqa. Ngahlonipha lo siko ngoba uma ngizothi happy birthday umcineka, shuthi umcineka sizokwazi ukumcontrola ngimtshela noma ingabe yini engithanda ukumtshela yona, uyabona. So manje ukuze umcineka ngingakwazi ukumtshela noma yini ngimtshela yona, kufanele ngimgcine nje elapha umlungu wethu. Uyezwe ngishoyo, umlungu wethu umcineka ngiyazi ukuthi akanatwa njengamanje. Ngiyakwazi lokho ngoba iviyo labo linabantu besifazane. Uma kunabantu besifazane ungalingulwe nami ngoba uma unomuntu besifazane leyo mpi yakho kufanele ukuthi nje iyacollapse vele. So ngiyazi nabantu besifazane, ngiyalazi udaba lwabo ukuthi akanatwa umcineka, ngiyakwazi konke lokho. Ugay umuntu ozebe mhlambe nenkeshezana, ugay lo akangcoba. Ingakho ugay bemsondeze eduzane, futhi ugay lo bamsondeze eduzane. Ugay uyifunela itrend nje, ufuna udumo nje ugay. Yabo nje wangicula ngithi ngafika kwa emcimbini kamavava eGatudu wena ngesibhamu solahla, yonke ejabulelayo ugay leyo, yabo. Ugay umuntu oyifunela itrend, ugay nje umuntu nje, uyabona umuntu nje ugay. So bathembele kugay, akanatwa umcineka, uyabona. Umcineka uphila ngayo lento le, ibhizinisi lakhe. Futhi uNkulunkulu wami ngenhliziyo yami emhlophe ngiyafisa ukuthi ibhizinisi lakhe liqhubekele phambili, uyabona. Kodwa manje iphutha lakho lilode alenzile, ulalele lo muntu othi happy birthday to you, happy birthday, uyabo. Bese mina ngashongo lo engaculanga lawo masimba engoma, bese ngathi mina ngumuntu obhedayo, uyabona. Umncane uyazi kahle naye angixabene naye. Ibhizinisi la mina ibhizinisi lami ukuthi ngiculela abantu, ngigqoke ngiswenke, ngigqokisa ubani ukhathi nodubsi, athenga amabhinqa bese ngihola mina kuphela kwenyanga nasemabhizinisini engiphila kuwona athize. Naye umcineka ibhizinisi lakhe eliyenza aphile ngoba umnomzana nje ohloniphekile enomndeni wakhe eqondile, uyabona. Uphiliswa ukuthi wenza umcimbi wempucuzeko, aqashe umaskandi bese bambe intshontsho. Iyona impilo yakhe ayiphilayo leyo. Inkinga la ikhona njengamanje lesikhathi bengihlasela ngebhamu. Ngithi mina ngiyaqonda ukuthi why bengihlasela ngebhamu. Babenza ukuthi ngingafiki kubalandeli bami kuze kuhlwe, yabo. Bese amaphoyisa kamasipala ngoba waphuma wonke amaveni lapha eThekwini. uMetropolis wonke waphuma lapha, wahamba ungi-attenda, wathi nisimo sami. Wafika wathi bathi amaphoyisa sekuyi high risk nje manje ungabisangena, uyabona. Lesikhathi ethi ngabe ngisangena ngagcina ngabonanga abantu bami ababengingile workshop, uyabona. Babevimela ukuthi bona bafisa ukuthi mina ngathini balekelelana nalo muntu othi happy birthday kubo. Ukuthi lo muntu othi happy birthday kubo umuntu ophila ngamaplan, uyabona. Njengamanje umcineka wenza ulive, bengiqala ukubuka live mina ngiyibukile amasimba ka live, mina ngiyibukile lonto le, angihlalele ifoni mina, yabo. Ingakho mina ngizala ngoba ingane idinga ifocus, dinga ukuthi ubone umuntu wesifazana umhalele bese ufocusa kuyena futhi ngendlela eright, uyabona. So manje angayibukile yonke into yazamafoni angiyibuka mina, uyabona. Uthi khona njengamanje mayiveza uthi khona umculo kaMaskandi uthi usespende imali eningi for impucuzeko. Uspenda kanjani imali eningi for umcimbi wabanye abantu, yabona. Njengoba uspende imali eningi for umcimbi wabanye abantu, uma lo muntu okuthiwa uspende imali eningi for impucuzeko kumanje yezwa asinayo ishona impucuzeko kuzoba khona,
noma ngeke bebikho ngoba njengamanje laba bantu benza inkohlakalo bahlukanisa amabhinqa phakathi bathatha igcokama amabhinqa swenka njengegcokama onke jikelele bathatha igcokama balibandlulula asinayishona impucuze kuzoba khona ngoba labantu bahlakaza amabhinqa phakathi kodwa futhi bahlela imicimbi uyabona uneshow so lo muntu kuthi usespend imali njengamanje ngomcimbi wempucuzeko uyabo kumanje uyabo should okay awuyibuzi lo muntu mayinominatiwe noma nominate kuphi lo muntu okwazi ukuthi aspend imali ngomcimbi aqashwe kuwo esaya kuwo akwazi ukuyiphekela amadombo la wadla emzini wenze njani makuthiwa unominatiwe lo muntu wenze njani makuthiwa lo muntu lo khona lapha khona uyangizwa wenze njani uyabona so umcineko uphahlukile izwe lonke libuka wakhuluma izinto eziyimfihlo wathi yena mina kufanele ngifonele amantombazane waphinde futhi wathi yena ngomlomo wakhe wathi mina ngifonele emadoda ngisizophathwa yini lapho msuni ezinje hawu lalana madoda wathi yena khona umculi uyangizwa ngithini lalela hlehla asisebenzi lonto leyo isebenza apha ayisebenzi la hlehla hawu okay uthi yena ufonelwe umculi kaMaskandi wathi sengispend imali engaka ngomcimbi wempucuzeko uba lo spend imali engaka ngomcimbi wempucuzeko ungasipanda ngane ibhizinisi kithi umculo thina sithola imali ngokuthi siqashwe siyoculela abantu mina umsebenzi wami nje ukuthi makuzoba nempucuzeko ngithi emagroupini ngithi induna tshela abantu bakho ayiphelele lapha ya ngithi sibanibani ayiphelela bese ngiyapost epagini bese beyabona abantu bese beyasuka abantu bonke beye kuphi kwimpucuzeko uba lo muntu sospend imali ethwidlula ko 50,000 yalapha ugayikipha uyabona so manje ubudedengu bonke uveze yena umcineka kuyayifanela nkosi yami nami yabo ngiyamazi lo baba kuyayifanela nami uneqiniso yabo mina ngineqiniso yabo nje ubungibona mina ngoba ngikhuluma manje omunye umuntu onenzondo yothi uyadavuza igcokama yabona ukuthi ngiyadavuza yabona umcino ngathi uyadavuza kanti lutho akadavuza uphathisa imphako manje imphaka ayiphethe akakwazi ukuyiphaka yonke ngoba manje le umphaka azoyiphatha mase ephaka yabona ngisho uyehluleka ukuphaka ngoba uphaka amanga yabo ukhuluma amanga yamhlula kunontshata lapha akuthiwa bayingcenye yempucuzeko untshata ngixhumana naye everyday kanti ngixhumana naye izolo nje siyodlala ibhola nje nini ngomhla ka9 nontshata i-MC intshata i-team bese kuba igcokama i-team futhi uyabona untshata nje siyaxhumana naye kahle si right asixabene lento kuthiwa ngihlaza ngiphendwe ukuthi ngilihlaza amanga lawo ayikho lonto xhumana nontshata mangixhumana nontshata untshata uyimember yempucuzeko makuthi ngihlaza mina kuthiwa angideleli ngithiwa mina ngiyadelela ngithuka abantu ngangithuka abantu kuphi ngoba ngikhuluma iqiniso mina ngathi labantu laba bafuna kuze kuphume isidumbu ngoba benza ibhizinisi ngomculo kaMaskandi bafuna kuhlala exatshana kumculo kaMaskandi ngangikhuluma iqiniso yezwe ngisho bayazi futhi nabo ukuthi ngangikhuluma iqiniso njengamanje bazama ukwenza damage control bazama ukuthi nina abalandeli nibone ngathi mina ngiyabheda noma mina ngibone ngathi nina niyabheda yezwe ngisho bathi bona bekangiqasha noma ngabe kuthiwa ngithini yezwe ngisho benze ngathi noma bezwe ngathi into engisho abayazi yabona ngisho ba wrong Mcineko uhlala evele ezithombeni asikho isithombe sami mina nomcineko masikhona siveze njengamanje ngi-artist elikhulu futhi ngu-number 1 kuMaskandi kodwa nginaso isithombe sinomcineko uma sikhona siveze njengamanje ngisibone sibonwe yizwe livezana isithombe njengamanje mina yabona ngithi mina ngixhumana nontshata siyodlala ibhola nontshata next week mhlawumbe ngagcina futhi nakhona ngenxa yalezi inxushunxushu mhlawumbe kuhlehla angazi ngoba uMasondo waziyo ngoba baxhumana noMasondo kakhulu uMasondo uyalithanda ke ibhola uyabona ngiyalithanda ibhola kodwa nje halfway ngoba mina ngiyinkabi njoba ngiyijongo mangithi ngiyinkabi omunye ngiunderstand ngiyijongo yinsizwa yasemakhaya
kungenzeka sidlala ibhola ne-MC Ntshatha team kaNtshatha next week ngomhla ka9. So njengamanje uma mina nginempi nalaba bantu, uyabona, uma mina nginempi nalaba bantu ngixhumana kanjani noNtshatha? Siyaxhumana noNtshatha, ku right nje, umkhaya wami uNtshatha wakaNongoma. Futhi mina letho kuthiwa ngiyadela ngilihlaza ngiyazi mina mfowethu, uyabona mangisuke mina ngisikaza umuntu ngejozi, kusuka ngempela kukhona okushaya amanzi kuyena, uyabona. Futhi mina ngumuntu wamancoka, akekho umuntu ongazi, kusuke ngingcokolile nje mina kumaskanda anginayo inzondo le yangempela le serious, uyabona, anginayo mina inzondo, uyabona. Ziningi izinto engayibonga mina. Ngingabonga uNkulunkulu, ngingabonga uNkulunkulu, ngingabonga abalandeli bomculo wamaskandi, ngingabonga isupport, ngingabonga izinto engayibonga. Kodwa before ngibonge angiveze isizathu njengamanje senza ukuthi ngingabikho impucuzeko, ngoba njengoba nami benginkanta nje, ngoba angikwazi ukukhuluma live. Njengoba ngikhuluma live ngiyaqala mhlawumbe ngisazophinda futhi ngikhulume ngelinye ilanga. Isizathu senza ukuthi ngingaveli mina kuyimpucuzeko, abahleli bempucuzeko baveza ukuthi mina angicishi icala. Banecala abantu ukuthi bangihupha ngeibhamu ngiyi-artist. Bathi benza umcimbi wengoma kazwelonke bangibandlulula, baphinde futhi benza ingoma, babenza umcimbi ngamaskandi othi impucuzeko, kodwa futhi bona abaphucuzekile, bajaha ama-artist ngezibhamu, uyabona. Bajaha mina ngesibhamu, ngijahela ukuthi ngingaveli phambi kwabantu, ngoba yazi ukuthi nginepower. Mangivela phambi kwabantu, abantu bazojabula, kube mnandi. Uyayizwa lento engishoyo? So into exabanisa mina noma into emile umanka, bathi bona ngivala icala ukuze bengiqashe kwimpucuzeko. Mina ngithi ngeke ngilivala icala bengaxolisanga kubalandeli bami, ngoba lento abayenzayo uyayishuthwa, ngoba kwakhona abantu bamakhamera aka-TV, iyavela isobala. Futhi necala ngilivule mhlambe kuthanga nje, mina ngihambisana nokundaba yamasimba okuvula icala, ngoba lokuvula icala ngifila ngathi angisayona nje insizwa ukuvula icala, kodwa ngoba ngihlonipha umthetho ngithe ngilivula icala ngendlela ababa wrong ngakhona, uyabona ngishoyo. Ngilivula icala, mase ngivula icala bathi bona ngivala icala ukuze bengiqashe kwimpucuzeko. Bona abangiqashe kwimpucuzeko, icala likhona, beqhubeke belithethe icala esithi lingaveli phambi kwabantu, ngoba bona baba necala vele. Umuntu ophula umthetho okhipha isibhamu, akhiphele omunye umuntu, amkhombe ngesibhamu, amsabise, azamoshe ngisho impahla yakhe, lo muntu unecala, uyabona. Icala labo ukuthi bangikhomba ngesibhamu nokuthi bangi-attacker, bangilwisa ngiyi-artist, ngingalwi nabo, uyabona. Ngiyacela ukuthi ke nazi ukuthi namhlanje yonke into ekhulunywayo ingamanga, iqiniso ukuthi nje bona bafuna ngivale icala kuze bengiqashe. Uma ngalivala icala bazoqhubeka bengangiqashi, ngoba bona banedile enjalo bona. Manje inkinga la ikhona, mina ngiluzi lutho ngongangiqashi kwabo, ngoba mina ngiyaqashwa iviki neviki, mhlawumbe no3 wemicimbi ngeviki. Uyayizwa into engishoyo? Uhulumeni ngiyafisa ukwazi futhi ukuthi uhulumeni ubaxhasa kanjani abantu abanjengomcineka, abanjengoXolani Mcineka no-Gay, abanikeza imali ukuthi beyomela amabhinca, abantu abazokhipha ibhamu behlasele i-artist, behlaselele ukuthi linamandla, kodwa amandla elinawo alibakhothameli bona, ngoba bafuna mina ngikhothamele bona, ngizwe ngabo, uyabona. Bafuna mina ngikhothamele bona, ngizwe ngabo. Uma ngasezwa ngabo bangihlasela ngebhamu, bangivimbela ukuthi ngingayi kubantu, abantu bakahulumeni, abantu benkosi, abantu bami nami njengoba ngiyi-artist abangithandayo, yebo ngisho benza ibhizinisi ngaleyo nto leyo bona. Labantu abasebenzisa inkohlakalo bafuna ukuthi umasikandi njalo uhlale uxabene, kuhlale kuliwa. Mina kaze ngixabane noSuzan. uSuzan njenge ngixabane naye mina. Suzan ngabafica mina besendimeni becula ngo2012. Mina ngafika ngo2014. Yabona? Shuthi nje ake senze iqiniso nje.
shuje mina sengasuka ngilwe no quality nonxubani ubani quality ubani ulimit uyabona sengasola mina ngibhuquzana no limit ulimit mayithi uyacula ngithi mina uyabheda uyabhimba limit abafana abancane khona abafana abancane nabashaya ingoma njengamanje sengasuka ngilwe nabo mina labafana labo limit kanjani uyabona ngisho Suzanne noDlubheke nomfeze eminyama abantu noKhangelani nomjikijelo abantu okumele belwe ngalesa sikhathi bafika bodwa ngo2010 mina ngafika ngo2014 sebekhona kufanele ngabe labantu baxabana bodwa waye bexabana nomuntu wafika muva kunabo ivukane lalike libuka imicimbi mina ngibuka umcimbi kanje bedlala omaskandi ngibona hawu nabadlala omaskandi noma ngenali iqhawe kodwa ngibuka nje nabadlala omaskandi kodwa namhlanje kuyisibusiso kumina lokho kufanele ngibonge uNkulunkulu ngiyabonga mvele nqanga ngibonga ukuthi kunabantu abayibiza ngimbangi zami engabafica emculweni bebadala kodwa njengamanje balilenga ithonto kumina ikakhulukazi njengayo lo oqhathaniswa nami yabo lo muntu lona mfowethu uyazi ukuthi akazi yena ukuthi uyinhlahla engakanani kumina lo muntu utshela nina engahlakaniphanga ukuthi hlakaniphani zibuzeni ukuthi yini eyekodlubheke nomfeze eminyama ontanga yabo noshilisi nondiya nanani yini nake mina ngafika muva kunabo ngafika becula uSuzanne Dlubheke lokhuzana ubana baningi nje abacula becula ngasikhathi mina ngafika muva ngiyivukane nginabo kodwa nje manje balwa nami bonke bathe mboko mina kuyisibusiso lokho wale mgubo wacula mina ngangifunda standard 2 uyeze ngisho igrace ngibonga igrace uNkulunkulu ukuthi ngagcina ngishutha naye kwicassette uAli omjikijelo babegidela umgqumeni ngibabuka ngifunda angazi ngifunda abantu ngifunda isikole ngifunda emakhumbuza lapha emakhumbuza ngoba ngibalekile ekhaya ngenxa yezimpi ngangihlabana empini ngase ngibalekiswa abazali uyabona babecula omjikijelo noshilisi nojava zinike becula kumgqumeni kuyisibusiso kumina ukuthi ngagcina ngishutha nomjikijelo kanje kwicassette ngiyambonga uNkulunkulu ngiyabonga baba yeyise ngisho ngiyabonga futhi namanje ukuthi abantu abasangibiza ngeimbangi zabo abasakwazi ukuma yabo nje manje ngikhuluma manje kuzoqhamuka ama-essay kuqhamuka yonke into ongahle uyicabanga kuqhamuka ama-essay kuqhamuka o-life isiphuhlu so-life kubantu abafika kuqala kunami emculweni uyabona mina ngafika muva ngingane nje futhi anginendaba mina mfethu ngiphila impilo ingakho ngithe mina ngikwazi ngisho ukwenza ingane ngeke uyenze ingane une-stress uyezwe ngisho une-stress uyabona ngoba nawe uSuzanne lokhulunywa ngaye lo Suzanne lo oqhathaniswa nami mina ngikhathazwa nento nje engayi-understand ukuthi yini yazi angazi nokuthi unukaphi lo muntu njengoba ngikhuluma nje angazi ukuthi unukaphi njengamanje kodwa yena wazi uhambe elandela zonke iy'ndaba zami ethi mina ngiqashwa ngemali engaka ethi mina angihlawulanga ngamithisa kuphi ngangahlalo wazi zonke iy'ndaba zami mina ngazi indaba zaloya muntu uyabona umuntu wafika kudala noDlubheka nami emculweni kufanele ngabe ubhizi noDlubheka nomfeze eminyama ubhizi nami mina nje njengomfana omncane olimit ngoba ngichaza ngenza isibonelo nje ulenga ithonto kumina lo nto iyodwa nje ngitshela ukuthi mina hayi ngiyinkunzi ngisaphila isibusiso lento kumina ngoba ngisaphila nje emhlabeni ingitshela ngqo ukuthi hayi ngiyinkunzi ubona abantu abangidudayo labo kahle kahle ngaba nje yabona ngaba nje ngoba na uSuzanne lo shiwo ngikhathaniswa naye umuntu uyabona nje iqolo lakhe lo muntu ukuthi akulona wakahlaba bani manje umgodi wakahlaba bani awungitshela wakahlaba bani umgodi manje lelela man wakahlaba bani neqolo lakhe umbuka nje umuntu lo ugunsu nje uyabona ukuthi iqolo lokusuza lela kulona iqolo lokufenda leli masimba nje umuntu uyabona so ngilala kutheni ke ngilapha ekutheni kahle kahle impilo yami noma mina uyabona ayifocusile lezi zombangi nani kuthiwa ubani akazwani nobani angifocusile mina kulonto leyo mina ngifocusile ngijabulisa abantu
ngithi angcono ekhaya ngithi ugwayi sobhema solahle phansi mfana ngifuna uba ngephansi bafana ugwayi mina kumnandi nje siyaswenka kuba mnandi kuba nje ushona kwelanga siyopheqa yabona mina nginayo leyo nto leyo yabona yonke into eyenzekala okuthiwa ngiqhathaniswa nobani ngoba ngisho nje ngithi lo muntu othi uSuzani ngendlela desperate ngakhona lo muntu ufuna udumo ngami ngalendlela ukuthi udesperate yabona ngisho njengenhlanzi yomela amanzi lo muntu usengalala ngisho emgaqweni makuze ubhova mhlambe ngenhlanhla ngoNkulunkulu wami ngimvike ahlafize kubhozo onozipho olubolile bese ehamba eqhuka kuthiwa uqhukelani Suzani kwenze njani ethi hayi ngoba ngiqhuka nje ngashayiswa uGcokama ngimba nginegcokama mina siyaxaba azizwani njengegcokama siba ukuthi wangishayisa lo muntu lona ngisho emcimbini ngikhona uhlale usuke emile nabalandeli kanje ngikhonkotha kunamavideo aveza leyo nto enginaso futhi isiqiniseko sokuthi ngelinye ilanga lamavideo ayovela ezinkantolo ngoba khona lapho kuyothi chifi khona kimi ngumfo khona kuyothi chifi mhlazana ukuthi chifi ayovela ngisho ezinkantolo lawo mavideo engikhombeza yonke into nje kahle useless lo Suzani lo abazama ungiqhathanisa nabo ngabe bayiyeka leyo nto leyo bona befocus ebhizinisini benza umculo bejabulisa abalandeli bamaskandi beyeka ungena ezimpini zomaskandi omcineka nogay yabona benza umcimbi kamaskandi ozojabulisa wonke umuntu bephume kulento ngoba ukube bayazi lento ngiyithatha useless kanjani yabona angimazi ukuthi unukaphi nje lo Suzani njengoba ngikhuluma njengamanje yabona angazi ukuthi unukaphi ngoba anginendaba naye nendaba zakhe ngiyifuni ngisho umuntu kunabantu mina basemandaba kuthiwa basemandaba engize ngibazi ngala ukuthi ngasemandaba kuphi sebaza babaningi ngakho sengazi ukuthi khona emandaba yabona ngithi ngoba nginaso isazelo sokuthi abantu kuyenzeka bezonda umuntu ngoba nalo uSuzani lo unazi izinto zakhe ngosami ezinhle azenzayo emphakathini wangakubo uyabona so ngenza ukuthi abantu abamphakathi abanomona abamonazelayo bese bezothi kimi hey amafayila kaSuzana athi ngithi mina usek nalo uSuzani mina ngikho kuleyo nto leyo uyabona nginabantu ngabe kade ngafika mina ngisho khona emandaba lapho hlala ngimenywa nginemicimbi mina ngimenywa yonke into uyabona kodwa ngifiki khona ngenxa ukuthi lo muntu angimthathi serious nakusasa ngase epost uhit lo mapost kuze koshona ilanga epost ngami mina nje lalelani nginitshele mina sengiyavala manje lo maskandi lokubona njengamanje noma njoba ngumaskandi umaskandi kahlahle mina ubizo lwami umaskandi start lesi mina ngidalelwe izinto ezinkulu kunalezi zinto enizibona njengamanje kusafanele ngibuyise ubukhosi bakithi kwamanqele alisiki isizo kuthiwa kusebukhosini bakwamanqele kodwa futhi sikhona kodwa ngeyinkinga ezithize yabona asikho ngifuna ukulwela ubukhosi bakithi ukuthi bubuye kwamanqele kunento eziningi mina ezinkulu mina ngidalelwe zona ezubunsizwa lento eniyibona lapha nje kahle kuseyimzekelo le sesitebhisi lesikhule kanje lo maskandi la ngiyashaya iginci ngoba vele into esiphiwe kumina ngiyenza kodwa kusesitati lesi kusekhona izinto ezisirious ezizayo ngizoba senkingeni nini yabo ngilinde ukuthi la nalapha endlu enkulu ngoba lakho kuqwejwana akuphuma iqiniso liqonda ukuthi iqiniso lithini bese ngibhekana naleyo ndoda eyobibekiwe kuthiwa uweke manje ke omela umdlokombane bese ngilungisa ubukhosi bakithi kunobukhosi bakithi kwamanqele mina kunobukhosi bakwa Mavundla kunobukhosi bakwa Semachunwini kunobukhosi base boba nombhela umbhense obana umuntu yabona aninda kodwa ubukhosi bamanqela bukho kodwa futhi bukhona ngiyazi mina futhi umuntu obuyisa lobukhosi mina akukwazi ukuthi isibonge esineqhawe njengami kuthiwa ubukhosi bakho nabukho amanyala lawo ngisazoyilwela leyo nto leyo ngoba ngisho isilo umdlokombane ngabonana naye wakonfirma lokho ukuthi hayi bukhona ubukhosi wakhe khona into efanele siyixoxe sazoyixoxa asixoxa ngalezo zinto lezo kodwa siyixoxa naleyo ndoda eyobekwa lapha ya
ebukhosini ukuthi ubukhosi bakithi buya kanjani. Ngizama ukuthi lo maskandi lona nje enibhizi ngawe futhi ngiyazi ukuthi yami niyawuthanda imtalapho kuthiwa khona abantu abaqhathaniswayo nani uyabona bafethu ngiyazwelana nani ngoba futhi nginawo umtalapho unayo yonke into eniyicabanga engahle niyicabanga ukuthi bona namhlanje nje ngibulawa stress kakhulu. Hey bafethu kuvele nje kwangena ama message kuphelile nenyanga kwena ama message baby mama mabe ingane bathi bafuna ubisi bonke kanye manje ubisi lufuna ngenhlamba ke mawukuthi lo muntu awusona straight sakhe. So bafethu nje ngifrustrated yabona njengoba ngifrustrated namhlanje ngilila ngithola nje ngiqondile ngistraight uyabona bese nginitshela ukuthi kahlahle mina ngubani mina makuthiwa ngumshove enkani ngoba nenkani hayi for umaskandi mina ngiyiqhawe hayi lika maskandi futhi ngakho ngiqeda le politiki enibe kulohamba ngiqhathanisa namasimbo osuzana lidini mina ngimba kunobani angifuni lonto yazi lento nginyanya kanjani abantu bayijothi ngumntalapho mangisho njalo uyabona ngisho kade ngempela ngiyinyanya le nto ngifuni ngisho ngoba kade kwa SABC ngabatshela before ngisayine ngathi angiyona mina imbangi nalo muntu nje uyabona inhlamba leyo uyabona ngisho angiyona imbangi nalo muntu nje. So angifuni leyo nto leyo yokuthi kuthiwa mina ngiyimbangi nomuntu nje neyizinto engishoyo ngiyazi ukuthi niyakuthanda into kuthiwa qhathanisa ubheka umuzi noThokozani Langa umgqomeni nomtshengiseni kumnandi umntalapho kuthiwa niqhathanisa mina noSuzana uyabona kodwa mina ke noSuzane esigabeni sami isikhathi sami njengamanje lento ukuthi niqhathanisa noSuzane ngiyayinyanya ngenhliziyo yami yonke hayi ukuthi ngisuke ngijoka lapha noma ngisuke ngenzani mangijoka ngiyonitshela nize ngisho mina ngumuntu wamancoko vele angiyibikho serious empini kodwa leya nto leyana yinto nje angazi ukuthi ngoba ngisho ukuthi angazi ukuthi ninukaphi ngoba ngikhuluma kodwa nina niqhathanisa nami kusasa iyobe ibhale uheheba lama essay ingithuka yenza yonke into lokho angazi yaqala ngingithuka uyabona kodwa lento iyafika nodla ubheke nompeze emnyama mina ngifike manje emculweni uyabona ngiyadlula futhi emculweni ngoba ngicula nje ngiyiqhawe lenu ngisazoba iqhawule ngenye indlela yabona bafowethu ngiyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu mabhinqa ngiyanithanda uyabona sazodibana ku live lapha kodwa kungekho serious kanje iyangihlula kuba serious yangihlula leyo nto kodwa befanele ngiveze iqiniso ukuthi mina angaze ngifonelwe umuntu kuyimpucuzeko akaze ngifonelwe umuntu kuyingoma kazwelonke bengitshela badlala igame ngithi awusekunjalo babhemu hayi akube njalo kanti labantu hayi basetshenziswa yipheshi ngemuva lelo pheshi leli basebenzisa ngemuva lisazobafaka inkingeni. Mina ngifuna ukutshela iqiniso ipheshi lake langigadla ngongizwe baphi kwaguqongizwe emculo ubunamba bani wena ngizifikela ukudabuka mangibona umcineka eqamba amanga uNkulunkulu angawajwayela ngoba akaqamba amanga umcineka aphinda ayiphikise ngenxa ukuthi umelelwe ipheshi ngemuva kwayisho lo ntshatho umfoka ngoba wathi nginepheshi ngemuva uyabo nginepheshi ngiqasho kwa SABC kuthiwa hawu siyakubona uyaqoqa kahle mfethu amabhenqa aqoqa njengawe cela ukwenza ishow ngawe nangempela yaba khona ishow kwaba mnandi yaqhamuka ipheshi lathi ipheshi sibanga ubukhosi bomaskandi ngifake nami lapho laza khohla ngisho ukusayina uyezile ngisho so nje uyabona lento ukuthi ngempela abafana bakithi mina ngikho le nonsense yene nikhuluma lapha ezintweni zeni manihlangene ikhulumeni niphelele lapho ningayimatanisi nami mina ngumshove ngana ngoba nenkani ngumthandeni ngisho ngakini ngofika ngigiye mina yabona wonke umuntu wonke abalandeli bangabami mina ekhanda lami khona ukube mina nginakho ukuthi abalandeli akubona yabona ngoba ngithi abalandeli bonke abangabami ngangeke ngifike mina kuyingoma ngangeke ngifike mina kuyigcwalisa amabhida maqede kuhlukana inkundla phakathi yahlukana inkundla phakathi kubantu bakahulumeni lapha ababehlangene lapha ngiyazi nanikhankasa madoda yabona nanikhankasa madoda nikhankasa kodwa manje nabhejela ihashe wrong nanti ihashe eligijimayo umthandeni umfo wamanqele umshove enkani kwaba nenkani Igcokama elisha ilona hashe luwinawo lelo nabhejela ihashe wrong labantu bena labagcwalise lapha nongikhongolose bayangithanda abantu bami bayazi ngiphila iqiniso ngiyijonga ngiphila ubhinca futhi angiyitsheli ngobhinca bami yabona
ngiyinyoni ngisho